Ya mara zuba lo bheda siphusumekene manje. Uzwani wemfethu lo bhedayo la? Uzwani? Phela ushaya umfazi lokhu masidakiwe. Khabe asansekena manje usebhedile. Manje soyakena manje. Safuna ukulokhuzana lapho umfonela. Hello. Wemfethu awusho. Ngiyazwa la kuthiwa wena mawusudakiwe ushaya umfazi. Hey bafowethu utshwala bafowethu. Hey utshwala bafowethu. Hey. Hayi umuntu uzomela umuntu abiyeke. Habi. Wazi nokuthi biyayekwa futhi. Uyisilima ngempela ke wena. Awubiye ngani pho? Hayi ngizobiyeka bafowethu ngizobiyeka. Hayi. Mana kanjalo khehla manje. Ungaqala ubiyeke manje. Nayo into ezokwenzeka njengamanje. Sesihlelele namajida la ukuthi into esizoyenza nje siye tavern njengamanje. Angikhona ushaya umfazi. Masifika nje ngale sokubingelela nje ngengudu yakho wena wedwa mfethu ebanda mpo for the starter mfowethu. Uyayizwa lento engishoyo. Ngifuna nje mawusudakiwe insizwa yakithi ngifuna usishaye sonke lapha etavern ukuze kuvele ukuthi phela kahle awushaye umfazi ngoba nje uyashaya nje wena nje start. Hayi manje madoda kanjani manje? Insizwa yakithi ungasami nje uchaza la. Nayi into eyenzekayo. Sizokuthenga nje utshwala sifuna mawusudakiwe mfowethu ushaye kwasani lapha etavern. Angifuni kube ngazuthi mhlawumbe umfazi umshaya ngoba yena engakwazi ukuziphiniselela noma ngoba yena ethambile. Ngifuna naye azi ukuthi wena nje uyashaya. Awukhethi ushaya umfana ushaya uNtombazana. Uyashaya nje mawusudakiwe ushaya kwasani. Ngifuna ke kube njalo namhlanje. Sizwana khehla. Hayi bafowethu manini madoda imani ngolaka. Ayikhulunywe lento. Khehla. Lunga lapho sesikhulume saqeda thina manje. Lunga lapho ngane kwethu siyasondela njengamanje. Hayi madoda imani phela mawukuthi mhlawumbe nemthenga no Mr. Wood. Ho, lalela mfowethu kukuwena ukuthi uyageza noma uyasula noma uhamba unjalo. Kodwa ke siyeza manje sokulanda. bafowethu imani angike ekhaya. Imani. Uzoba khona ke endlini njengamanje. Pha, phuthuma ngizona lento. Asambe mara usebhedile iphethe kakhulu lo muntu lo. Wazi. Awu. Hey umuntu uzoshona ke namhlanje. Bengenzani? Hey.